Bese ngiyakhomperisha le mali le esengizoyihola manje isiyama-debit order ami wonke. Hey phela. Shuko manje shuthi mengabe ngivuka mina inyanga yonke ngivukela ukuthi ngikhokhele izikweletu khona laba okuthiwa omashonisa abaseceleni angakuyibali zona akakhokheli ngisho umuntu kodwa sino-minus bank balance. Nina bendlondle nophapha ekhanda kamenzi indaba walelo umuntu omemeza ngathi yakhalela ukuthi igula likaJama lichithekile awunina bakaMbhudi bongivushe ngegazi nina bakashushiliza nedidi kolimaholo limhlabele imbedule nina bentule banda ngodonga kwela kithi kwabheka uZulu lo bingelelayo nguprofessor ngenqwaka Mkhize ndaba phansi khona ngoma esigodini sapha umthetho wasohlangothini lakamandlakazi mangabe yaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu oluwuchungechunge le oyethamele iHow I Ended Up in Drugs okuyingozi engaphansi kwesitebele MPTV1 lapho silanda khona abafowethu nodade abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni lokho sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqashisa umphakathi. Hey Champagne. Yebo kubhuti njani? Hamba kanjani? Siyaphila. Sathi awukho nje lana. Ngkhona la kuningi kanti. Shale kuningi nje futhi. Sitshela nje yini khona nje manje ucabanga? Ukuthi manje sengizokwazi umhlaba wonke ukuthi kwenzakalani ngathi But ngeze ngene. Ekugcineni unazo ingane? Anginayo ingane. Angazi ukuthi inhlahla noma ibhadi nje base ngilekisime ngikusona. Wafethu. Inhlahla yayingane ibhadi kodwa kuwo. Angibe iminyaka yahamba. Because ekugcineni yabo bafo nami if kube ngaba seyidakamizweni angicabanga ukuthi ngingaba naso isibindi sokuzoma phambi kwamakhamera kanje ngize nengelizwe kodwa ekugcineni for umphakathi ukuthi umuntu enza into azi ukuthi imphumela yakho nithi iyona ndlela engangakwazi ukuthi ngibe nesibindi sokuzoma phambi kwabantu ukuthi ngibatshela ukuthi kwenzeka kanjani ngigcine ngiwele idakamizweni neyinkinga engigcine ngena kuzona ngenxa yazi idakamizwa because idakamizwa zikuthola ngomunye umuntu zikwenza omunye umuntu lento okuyinto abangayazi le abantu so ngicabanga ukuthi yona into ongasithathelela ngayo namuhla. Yawuso ngiyabonga. Ngitshayele madoda. Mfethu. Mfethu. Unzima. Nje mongasithatha usibuyisele emuva umfoka bani lo uzalelwe phi wakhulela phi ukhula nobani ukhula kanjani ufunde phi amabanga phansi futhi wafunda phapha ke uzalwa ubani umfoka bani? Mina ngufoka Duma ubuhle bemvelo Duma. Awubuhle bemvelo madoda. Yabona ukukhuleni kwami ke ngikhule endaweni eningi ke ngisho nje ukuthi hayi ngakhula lana nje ngahlala leso sikhathi nje eside ngithi hayi ngowalapha bengihlalise ekhaya bengasikona kodwa futhi ukukhetha kwami yabo nje ukuzalwa kwami ngizalelwe eMlazi ngasuka eMlazi ngayi Claremont. Uye endaweni ezibhedayo zonke bendawo la ayidumile kahle isikhathi esiningi ayidumiso nje ngafunda esikhomboze emabangeni aphansi khona eMlazi ngasuka eMlazi ngakhona eClaremont ephephile ngasuka ephephile ziningi indawo engahamba ngihlaliswa ngenxa yabazali bengithatha bengishondisa le kashana aseHilary ngafunda nakhona futhi eprimary nakhona and bengingabe kodwa futhi nebhadi lokuthi ngifike esikoleni ngibe nenkinga mhlawumbe ukuthi adapt angani mhlawumbe ngoba ngikhululekele lokufunda futhi bengiphasa ngiyakhumbula ngileka nje primary sonke isikole mengifika kusona bonke ngifike kwenzeka khona suka ke khona ke ngaya high school ngafunda ekoleni futhi eyimbeni ngedwa nakhona ngabuyela khona eMlazi futhi afunde Ogwini so ngaphinde ngabuyela kobushe bemfundo ngaqedela khona ekoleni zangakhona ngale Claremont nakhona sama sihlala futhi abazali nakhona ngayikhethelanga mina izimo sasibhekene nazo ekhaya ngizama nakhona ukufunda bagcine sengasakwazi nokuthi ngifocus 100% ke manje yona lezi zinto lezi ezazenzeka nami sesizangi affect gcine nasesikoleni sengasanungalaleli
sengihamba nabafethu engathi ngibabona ngathi bona abavuniwe esikoleni into kanjalo. Yeah. Ngafunda wakwayi lo wakhona ugwayi ngawufunda ngifike high school eOakwood. Kwakuyinto engangayazi ngiganga nje hayi wangihlula ngathi ukuyeka kancane. Wakhona umfethu osifundisayo nje ukuthi hayi fanele ukuze so-understand fanele so-ubheme kanjani hayi bese unika isikhathi hayi lento ngizwe ngathi yenzeka lento hayi saqala kwayinto into eyi-habits wasuka wangenela ensangweni bele siyijotshe so kushuthi ngimuve-ke njengoba ngithi bengihamba khona ngekole mesimuvele eClermont nakhona ngiphinde futhi fadilelo ngiphinde ngithole futhi abangani abafana nalaba shuthi nami bese inyoni zohlobo ndiza ngandawonye. ukasho kanjalo sinakhona sothi sihamba sesihamba iy'nkwari lezi fakana sonke lapha ngama-weekend kambe kugcina lento sigcine sesenza nasesikoleni sesikemula yonke lento ukuze sikwazi ukuthola le mali lokuthi sibheme save imali ukuthi sihambe siyophuza siqala sangenela kwama-drugs sokuqina umgwinyo yonke lento ngabe kuvalwe iy'kole sihambe sokwama-explosion. Kodwa sancenga ngikwenza konke lo ngaze ngafika ku-matric mengifika ka-matric sasesiphume ngathi siyofunda mina ngikhumbula nje ngithi hhayi sasitadisha hhayi kodwa kangenze ngathi ngabe sedlala ngisekhaya ngagxubhaka phume lapho ngizothi ngiphume esikoleni ngenze lokho engikwenza ngishintshe ngidle ngihambe ngize ngibuye ngo-1 2 la esohlala khona soyirhuxela insango nabangani bami nayo le genge le nalabo abanye sifunda nabo siyobona ngoba sekubhayi ngoba sesirivasi nhlanhla leyo ngakwazi ukuthi uphase angazi nami ngoba vele mhlampe ngoba ngangingabhanki esikoleni ngangiyihlupha ngokuthi uthisha mefundisa ngaleso sikhathi ngilalele ngimbuze phelela lapho kodwa eklasini ukuthi uzothi mase sengisekhaya ngifuna ukurevise ngenze bengingakwazi ukwenza konke lokho bengiphelela khona esikoleni mase ngingaphandle ngizenzela into zangaphandle. Okusho ukuthi kuba ufocusile esikoleni ongaphuma ngisho no-A-level 7. Iyona into engayibona sengiqedile nami sengibona la mama kuthe ngawathola ngibuka ukuthi kushuthi ukube ngayenele isikhathi nami njengezinye iy'ngane mhlampe ngabe ngikude kakhulu mhlampe nalesimo lesi engikusona manje ngaba ngikho kusona so hayi futhi sihambeke isikhathi-ke qeda isikole zama uku-aplya-ke lezi zinto lezi ngoba yoba ngangihamba ngihlala nje nasekhaya lapha ngase ngihlala nogogo lapha ngihlala khona gogo wayehlanganisela-ke naye nabantu lobozalo kwaze kuthiwa amaphanda amaphanda hlanganisa ubona izinto zenzeka kodwa manje umbone ukuthi wenza muphi umsebenzi kodwa nje kuphileke ekhaya umbone extende enze yabo kodwa nje izinto zakhe zihamba kahle uma wayehlalela le ehlalela nobaba step father naye so nje indaba yami naye khona leyo distance nje ngathi ukhetha bona kakhulu umuntu wakhe nosisi bami laba abazalo yena lo baba wami oseceleni so nje naloko bekubeke kungilimaze kakhulu ngoba bengakwazi ukukhuluma nami bekuwumuntu nje ohlalela yedwa ngizama ukushana nabafethu ngoba ngizowathi bona abafethu ba kanti isibhizi siyabhayizisa shuthi njengoba ngisiqeda isikole ngingawutholi umsebenzi ngizama uku-aplya nesifasa angazi kwenzakaleni kuhlezi kukhona iy'khexhekhiqo nje ukuthi ngangivumi lezi zinto lezi zokufunda mahhala amabhasari nangani hayi gcina iphoqa ukuthi ngizame-ke imisebenzi noma yini ukuthi nami ngikwazi ukuthi phela ngibe umuntu ngoba kunzima uma ungasebenzi ungafuni bavele ngathi bayaku-disown nasekhaya ukuthi aphela usuqedile manje nawe awuyibone usuthethisela iplate manje kanti kuqale uthethisela ukuthi awuhle bose kanjani manje uyaxaka ngase basakufuna bayibone ekhaya so manje ngizame-ke na kube khona le ngibamba khona iy'tolo lezi zengubo ngibambe ngibuka amadokho kuphele kanjalo nganenhlanhla futhi ngabiza esikoleni lapho khona enye i-program esikoleni sengifunda kusona vele ngihlala ngakhona so ngizobe ucleaners khona njenge-caretaker kanje ngifika khona kanye ngibe nenhlanhla-ke
ngisebenze khona nomali phela yangajabulisa kodwa ngoba ngangagibeli ngiyihokhela nje kwakuyimadlana lelo hlune kodwa lalingibulala ngibuka abantu nje engangifunda nabo abanye othisha babengifundisa sengiphinda ngiyabuya ngizoklina la esikoleni kwaba enye yaba isilonda nje ngiya kodwa ngifise engathi mhlampe ngagqoka imask njalo ngabe ngesikoleni kweleso sihluku nje njalo kwakushuthi kwakhona uthisha wayehleze ngibuka wangicabangela kushuthi khona ingane yakhe HR inkampani nje enkulu khona la eThekwini le shuthi wazama ukukhuluma naye mekhuluma naye ukuthi zame manje ukuthi ngifake leyo nkampani ngane ngihlahla kanjalo shuthi wangifonela sengitshela ukuthi angiye endaweni yokuthi manje ngilethe izizame ukuthi lezi ey'dingakalayo ngizihambise hayi fike nakhona ngiqashe nakhona isikhashana nje kuzoba uDisemba kwakuwo-September November lapho ngisebenze nakhona ngizofaka kwenye department ngizoba itoho lakhona hhayi ngiyifake kusezoshaya uDisemba shintsha i-contract sami ngizofaka kwenye indawo futhi manje bebona ngathi ngiyasebenza mase ngithi ngiyafika nakhona kuthiwa hhayi wena sekufuna endaweni yokuthi hhayi kusebenze kanjalo-ke ngashaya lo 6 months akhona i-probation hhayi babona ukuthi hhayi kushuthi ngathi ngi-right bangifaka bangenze permanent-ke hhayi ngisebenze kamnandi bengisebenza nakhona sisebenze gcine nami sengikwazi ukuthi ngizenzele into zami manje la sengisebenza khona sekuyaphileka shuthi kuhamba isikhathi ngikwazi ukuthi ngakho umuzi khona ngimuve ngisukele eClermont la ngimuvele eMlazi cause i-transport wise ayihluphi ngakhona mese ngihlala ngale muzi lo condition yawo wawungekho right sengiqunge nami ngibeke lo madlana ngivele ngilungise lo muzi ngithola umuntu esifazane futhi nakhona emsebenzini naye usanda kufika shuthi ungifica mina sengikhona siba abantu abaphushayo ayangibona ngihlanganisa nje naye imchazele into la sizama ukwakha naye ke sephambili kuhambe isikhathi senginemali ke manje sengiqala ngithola abanye abanganiwe futhi manje abasebenzayo manje basebenza ngenye indlela hayi hlale nabo once asenade sihambe seclubini hawu bangisho ukuthi sekwe cocaine hayi ngishayele impahla lembe ngase ngi-out damuke yonke into ngithi hayi nako ngiphila wathini ubaba udokotela wathi ikusa ku-Cloud 7 hayi boy bangiyazi nami lento ubona muqala ayakuyazi phela ngishayele eshadisi hayi caca ukuthi hayi shuthi sekuzoba yinto nje lapho sibambe kujabulile lapho ngiyisebenzise njengabo njengoba kushuthi bona vele abantu abaphila ngayo mina obengazi hayi siqhubeke siphile-ke nabo-ke ngisebenze ngihlanganise siphile nje nabo bonke labantu basemsebenzini ngakhe nami ngala ekhaya ngikwazi ukuthenga izinto impilo yami nje kube ngathi hhayi isihamba kahle inyanga nenyanga khona into engizoyi-add-a endlini ey'fenisha into engiyidingayo ingubo engiyifuna nje kube ngathi konke kuhamba kahle qale kufike isimo lesi se-COVID mesifika lesimo se-COVID caca ukuthi manje sekufanele ngiphe imali la besebenza khona emsebenzini ngenxa yokuthi imali nakhona isangeni kahle nathi ukuthi ngeke sakwazi siholele imali nathi sesisebenza ithuba encane ngoba iy'nkampani bey'faka so isimo sami manje mina bese ngiphila impilo engangale mali ebengiyihole enkulu so manje njengoba sengizoba nale nkinga ukuthi fanele kukhathwe le mali lesho ukuthi nami izinto lezi ebengikwazi ukuyi-afforda ngeke ngisakwazi ukuyi-afforda khona lama-debit order lawa mase-ke sengiyakhomperisha le mali le esengizoyihola manje isiyama-debit order ami wonke phela shuko manje shuthi uma ngabe ngivuka mina inyanga yonke ngivukela ukuthi ngikhokhele iy'kweletu khona laba okuthiwa omashonisa abaseceleni angakuyibali zona akawukhokheli ngisho umuntu kodwa sino-minus e-bank balance hayi ngisebenze mhlampe kwaba inyanga eziwu-4-5 eshiya phansi idaba nokusebenza
Udonsa kanzima. Hayi boy. Ayikho into engangisebenza sengiyababalekelayo wayibona abameli abayangifuna. Caca nje ukuthi nami sengiyihoki futhi nanginalento lela eceleni. Lebe ngisho mama ngicaca nje ayisekho into engiyenzayo straight la naye nalomuntu lisesinazi inkinga naye ngithi sithandana naye. Naye ngisana lezo inkinga lezo awamithi umuntu wakhona. Umnithi nje mina ngitshela ukuthi yami ngane kambe isikhathi akho. Mina ngane yami la bayamazi babo engane inkampani le mina ngamazi. Awu dodi. Hlaza linga kanje mina ngibhizi ngitshela ukuthi ngihleli nabantu abangitshela lutho naye akasho lutho. Azaca ngagula ngisho ukugula. Ngiyo test nasesibhedlela kuthiwa ngishawa na i-TB yonke lento la ngazi kwenzakala. Ngoba nalezinto ebengizile so caca nje ukuthi hayi impilo yami nje shona phansi ngisasebenzi ngihlala kancane emlaze kucaca nakhona ukuthi hayi ayikho into engizohlala ngingasebenzi. Kuyangikhomba ukuthi ngibuyele ekhaya. Decide ukuthi hayi ngibuyele ekhaya-ke manje ngilinde nento zami lezi kufanele ngikhahlele emsebenzini. Ngoba khona nemali engangiyibekile la esayimadlana engamtshelanga la lithi kufuna ukuthi once imanateni kuyovela kubo. Ngasho ukuthi asho ukuthi kwaba inhlanhla ukuthi ngisheshe ngithole before ngenza zonke lento engifuna ukuzenza. Hayi phuma imali ngithengele imoto mina ngangi-afford ngaleso sikhathi leso. Vele ngiqhubeke nje nempilo ngizama ukukhohlwa nje ngizama ukuhlanganisa ngebele ngihlanganisa ngayo kuhlangane kancane ukuthembisa ukuthi ngiphinde kubhede. Sengiwumuntu nje amaphathi okugrowth one way. Gcina kuyi downfall yami le ngibona ukuthi hayi sekho into eyenzakala kusazazi noma ngiyaphambili noma ngemuva manje. Phele kwayona le mali. Nabangani laba hayi ule mina obashintshayo. Sengizama manje ukuziba ukuthi wenzakalani zonke lezi zinto lezo ubhekene nazo. Ngingabatshela futhi ekhaya nakhona ukuthi nginenkinga. Khumbula ukuthi hayibo. Khona umfethu engambamba engangizona naye enza lento le. Ngambamba wathi angizwe kunokuthi angitshela ukuthi iyabheda wathi hayibo sister emnandi kamento edlula insaka. Hayibo. Ngikhumbule ngambe ngombheka hlahlele ukhona hayi ngimtshela ukuthi mfethu senanginekliya kanje ngifuna into ezongenza nje khohle. Hayi mfethu awajabula afeke la ngoba vele naye umuntu wena kwedlayo nje straight. Nawe uyakwazi ukuthi ukufihla kodwa seyaqala uyaleka. Hayi sibambe naye sihle lento sihle lento. Ngithola umunye umsebenzi manje sengiyiqalile ke manje lento ke manje ngoba bengasasebenzi bese kuyinto nje bese ngidla almost every day. Kodwa ngizame indlela thizeni ukuthi ngithole imali. Abanye abantu abazi ukuthi angisasebenzi. So ngiyakwazi ukuthi ngihambe ngenze ikweletu umuntu angithembe ngimthembise lento engithembisa yona. Ngimnike mhlambe lo half le ukuthi asekhona somewhere futhi. Yabo nje ngigcine sekuphalanse. Ukhokha isikole ngesikweletu. Ingasekho into engiyenzayo. Engasekho into engiyenzayo. Ngiseve mhlambe lo madlana encane ukuthi nami ngithole ngoba phela sengikweletela lapha khona nemfanele kube khona engizoyidla ngithebona. Qale sinokungigulisa-ke lento ke manje sinokungigulisa-ke lento manje. Nangabe ngingayitholile sengicabanga sengibona izinto engathi nto ukuthi ngayenza imali. Nemoto le ngiyibone ngathi naye ngingahla. Ayisenamsebenzi. Kambe isikhathi inayihlale lapha ngibe nenkinga vele ihlale isikhathi eside lapha gcine ngithola umuntu ofuna ukuyithenga lapho. Naye emesho asho imali encane ezovele ngidine kakhulu ngimzibe isikhathi eside. Ngibheme nje ngibe nenhlanhla futhi ngithola umsebenzi ngithola umsebenzi ngiyazisha strong idakamizwa kodwa baze ekhaya kodwa bayabona ukuthi ngiyasebenza kodwa manje ngababoni sengisebenzela. Hayi kambe isikhathi ngigcine ngihluleka ngempela ngiyidayise le moto le ngoba manje nasemsebenzini babe nginike allowance yonke yangilimaza ngoba kwakuwumlungu wami engangisebenza kule nkampani endala engisebenza kona wayeka naye wayivula inkampani mase uyasearcha online nami ngifake i-CV yami ubona mina vela hawu sibani angilanda. Mengilanda kawo vele uyangazi ngiyashaya isibani ngifike nakhona nama ngivule isinto ngoba usinye isibani lesi sasicishe sifane naso related kwa.
hayi sebenza ezizwayo. Shuthi sabona ukuthi ngathi nginenkinga zemali uma ngingade ngihlele ekhaya, ngitsho ukuthi angayenza allowance kodwa makuphela inyanga mina ngizomayinaza-ke leyo mali osuyithathile. Hhayi kube lula kanjalo. So nje kube lula ukuthi ngikwazi uku-maintain ukuthi ngibheme ngibe ngisebenze njalo ntambama ngithatha imali engawu-200-ke ngithi hhayi ukugibela nokuthi ngibuye kusasa. Hhayi ukugibela ukuthi manje mase sengihola mase sekuphela inyanga le mali le hayi kube khona usuku nakhona-ke sekuhambe isikhathi sebecala ungithemba vele sesinesikhashana sisebenza ndawonye. Ngibatshele nje isimo esiphuthumayo esinzima esidinga imali ekhaya. Imali nje engangama-1000 kwakuba 4000 kodwa bathi bona bazokwazi ngo-3. Hhayi baxoxisana hlanhla leyo bangikholwa mebengikholwa-ke hhayi ntambama nje sixoxe sihlale nababona babuze indoda uzoyikhokha kanjani nini ngayo ngibakuthembise nami-ke babone ukuthi hhayi ngempela ngiqinisile manje vele ngisebenza nathi. Hhayi banginike le mali le hhayi nanokuthi khonto ebalulekile ngempela ngiyicelela ukufuna ukuyibhema nje kuphela ngoba ngisafuna nje angawohili kuzo zonke into ebengiphuma kuzona ngemuva. So manje ngathi everyday the more ngibhema the more ikhandleka isilwane la ngaphakathi ukuthi ngathi ngalibele ngiqhubekile gcine ngasekhontrolekile lento le. Hhayi ithi mase siyiphela le mali eyibo ubuye emqondweni le mali ngizoyikhokha ngani ngoba la bantu bafanele baphinde bamanaze imali apha abantu baphinde bathathe yona le mali. Hhayi ngavele ngadecide vele ngishiye phansi leso sipani kanjalo ngisebenza nje kungekho lutho eRock ngavele ngashiya phansi ngacabanga ukuthi hhayi wona leya moto leya uthi ngibuyele kuloya muntu sengiyidlile nale mali sipase ngesishiye akho mali engizoyithola e-UIF khona kuzobaba lo ngoba nayo idinele izokwenza sure ukuthi angitholi luso. Ngibe umuntu hhayi uzodayisela le moto le ngihambe ngomkhokhela ngizame ukulungisa izinto naye. Hawu nayo ngayidayisa kancane kancane ngaqala ayidayisela umlungu isound yakhona yemoto imoto ayifithiwe ngemoto encane. Hhayi ngiyibona incane le mali ukuthi ngayinika la futhi ngabe yami hhayi ngiyibheme nayo. Hhayi sale yona le moto manje hhayi umuntu oyifuna shuthi oyifuna ngempela organize indaba ukuthi ifike izolanda ekhaya. Fika ayilanda fika ayishiye leyo mali la imali engekho kodwa kumina ngoba phela ngase ngifuna noma angiyithathe naba sesisandleni futhi ngene ngicabanga into eyiningi ngiyidinga ngikhohlwe lo muntu ufanele ngilungise iy'nkinga zakhe futhi. Yabo nalabo umashonisa engibakoletayo futhi sebengibhizi ngidlala ngabo lapha nabo bayangifuna futhi manje sebenokufika nasekhaya bephathiseke manje sengiyabacross. Hhayi cha le mali le ngiyithathe nayo ngingabatshela ekhaya babona imoto ingasekho bangibuze imali pho yenze. Hhayi ngikhokhela into ukuthi nento ukuthi ngichaze ngayo lo baba. Hawu ngelinye ilanga ngazama ukuthola inamba yamaluma afone naye afonela umali afune mina achaze ukuthi kwenzakalani. Hawu asuke sethi umali mase sefika kumina la mawuthi hawu ndoda ngiqabela amanga ma. Yabo nje kube nzima ngingazi ngizochaza ngithini agcine ngimtshelile naye. Abakaboni uvele ngeshini. Abazi ukuthi kwenzakalani kodwa bayabona ukuthi lo muntu umene direction kodwa manje asimboni manje ukuthi seya uround endaweni eyodwa uyasebenza kodwa hhayi qale nokuyithanda nje ngingasekho akusagundi senginokungcola ngihlezi ngiwasha mina noma ukuthi angiyiwashele mhlawumbe ngithole umuntu nje bayazi akekho bengazi. Hhayi qale ngilekhe kanjalo kube khona usuku nakhona la nje wase ngiqalile lento le angazi kwakwenzakaleni noma wayerenovate kwakho umalume avele alahle afuna ngimbekele wasebenza ngama-electrical appliances ama-homeware lawa khona afuna ngimbekele endlini yami for inyanga khonto ayilungisayo kwakhe angazi ayilungisayo amagawako amakhalibhothi oma-toaster yini ama-blender nani. Hey qale ngayinaki lento ngimvumela afake ngikhiye ahambe emsebenzini njalo. Kusanamadlana le moto le
ngishaya ngiqeda mengiyiqeda icala ngiyibuke lento legolesini lapho ubone ukuthi ayikho litheleli ngicabanga abantu abazoyithenga uliwele ngephesheya mengiwela ngephesheya khona la besithenga khona wona ama-drugs la indawo yamamafa phesheya ngasekhaya kodwa nje beku-distance oyihambayo kufana ukuthi nje uya kwelinye ilokishi kodwa kuhlukaniswe umgaqo uqala uhambe isikashana ulibhidashi noma yini lapha phesheya angithi usuke eMlazi ngasuke eMlazi phela ngisibeke ngihlala khona kwami nasekhaya kodwa ngamuvela eMlazi eClermont kagogo cause khona babe khona bengenankinga nokuthi angisasebenzi manje lapha bengihlalela ngathi bengengikwazi ukuyiphilisa so bephoqa ukuthi ngeke ngapha uwelele ngaphesheya mengihlele okushuthi phesheya engawomashu ngakolunenze la belento zake belibhemela khona shuthi mengifika ngakhona-ke vele sengiyi-customer la fike ngibadayisele lezi zamalungu banginike lowo madlana banginike nesibhebhe uqine nje abanginike lowo madlana ngifike nokunye futhi ngidrayisa isikhashana bangifike nokunye babuza into ukuthi nayidinga hhayi bathi ayiphathe siyibona ingileyo madlana banginike sibhebhe gcine sengiwumuntu nangakhona lapha hhayi khona-ke manje la ngisekhona sengiyaziwa nangakhona nje umphakathi khona nofana ophatha lezi zinto lezi right zagesi kanti ngibhizi ngixoxula yena umalume lapho bangikhonze nje endlini nomphakathi wangakhona nalo musa bengikhonzile mama ungena endlini uyabona ngasho ukuthi hayi mina yabo shingisebenzi ayazi le ndoda ayazi le ndoda umnikazi wezinto le kushuthi manje sesinokungabonani ngoba sengizama ukugwema ukuthi afike endlini yami busy nami nama-drugs la sengize ngasathi ngisho ukuzathi emtshela ingane yasekhaya futhi angifonele ngoba ngisanefoni senginesipopolo bese ifoni asengayidayisa oyengasazi naye dayisa ifoni ngathola encane nje ukuthi bona bangithole kodwa bangaboni ukuthi angisenayo so angitsho indoda ngidinga into ezokuthi ngezokuthi lapha nje hayi ngibona isinali ngishonele hey uzobona lo muntu lento unenhliziyo encane uzonginquma uzongibulala ngentenzini uzongibulala ngento ngizokwenza njani ngithi hayi okay ntambama ngiyabuya hayi uvele ngiye ekhaya engakobuye thatha ingubo zami thatha naloko kunye kuyimshinana esesele mhlawumbe ngashiya u2 akhe isicapha sami ngapha ngayohlala khona lapha nayo bengithenga khona into zofema engifika-ke khona-ke vele banabo osinawana abambala baklinayo lapha ngoba kuyisitoli banesitolana badayisa itshwala isaloni basukubuye ama-drugs hhayi bangamukele lami ngiphinde kufike nazo lezi zinto ey'khala kahle okukodwa ngibadayisele okodwa ukuthi ngikwazi nami ukungena khona phela ngamukela kahle ifone le ndoda le hhayi ifone yakhe sayibamba straight-ke manje gcine singisendela ama-message-ke manje ngitshela ukuthi ngaphinde ngibuye la ekhaya futhi sikwazile ukugqekeza endlini yami mese yangena itshelo mihlambo akusekho lutho nami ngiyibuke lento ukuthi hhayi ngeke ngiphinde futhi ngibuyele kale kuba futhi sekuyilona leli khaya lami nje manje sifanele ngenze sure ukuthi yonke into yami ngiyayilungisa la hhayi caca ukuthi hayi sengihlala khona-ke lana izinto abasazenze khona lana izenze nami sikline senze basiholele ngendlela basiholele futhi nakhona imali basiholela ngama-drugs bakubuza ukuthi ufunani bakutshela ukuthi i-value yezinto esokunika imali engaka kodwa sokunika ngezinto zokuphela kodwa usitshela ukuthi wena ikuphi ukuthandayo ibe ungayipheli-ke sicele yona sicele nokunye orokhi bantalayo sekuseni semini sebusuku shuthi breakfast ilunch before sidle nekuseni sebenze mase siyadla esemini before sidle siyabheka mase sasebenza basenzele okuhle nje manje kunzima ukuthi uphume kwentweni kanjalo ngoba ithola kalula usumfana wakhona ngiyiboy straight kambe gcine sengelela nasemawashingini akhona-ke manje yabo bayabona sekushuthi ngesikhoshi kuwasha ney'moto zakhona khona la bengiwasha imoto bangi-edele loko okuncane futhi bangi-edele okuncane mekhona okunye ngikuzile lokuseceleni abangicela kona hhayi kambe khona umfana nakhona uxashe udayisayo kambe
lo mfana lo abe namaphutha naye alebele esedla kakhulu izinto zokudayisa la yobe edayisa amadrags bamshaye kube khona isipesana bayidayisele wona bamshaye futhi akube ngathi uba right naye siyawadla naye so kodwa mina ngisasho phela ubusuke phela engayedwa isizwe hayi caca ukuthi enze iflop enkulu caca ukuthi bamkhombe indlela ngaleso sikhathi hayi kube khona igap isikhathi eside impela nje gcina becabangile ukuthi hayi ngoba nalo futhi lo senesikhathi ehlalile lekhaya asimnike ithuba dayisa hayi dayisa yini hayi dayisa mina ngiyibambe sengiyadayisa-ke manje ngibenza ama-washing ngenzani dayisa ngenza ama-washing sengenza into eningi manje ngingekho khwishi kodwa manje inkinga iholo lami elimile nje into eyodwa hawo alikhulu hayi abantu badlala ngako hayi kube ngisebenza ngizazete enganakele sebenza hambe kami ushithi abhodle naye lo mjito siphethe amxolele lo bro hayi abuye lo mfethu sisebenza yena usekhona yena usefana nami yena useyasebenza mina sengimudayisana sekuyimina omkhulu manje kodwa manje nje lesekwenza ngakhona lo mfethu lo indlela ahola ngayo akaholi ngami usahola kakhulu nje ngoba ekhona mina ngirawunda kakhulu ngisahola kancane hayi ngicike le ngicike ukuthi kubhema kakhulu mina kodwa mina ngiyafuza naye sihambe isikhathi ngiyibuke nisayo bangitryela la basiholele ngendlela basiholela ngayo ngingabatsheli ngithuthi ngikhulume naye lo mfethu mina ngimtshela ukuthi le nto ayingiphathi kahle ngodayi kanje ngathi hayi khona abekezela mhlawumbe ngizoshintsha hayi ngivume nami silana ndawonye ayalahle ngomunye angazi wayeyephi ezohamba owayethi uyakubo uzobuya ngakusasa athole nezinto zakhe lezahamba hayi ngoba planele nabantu la umuntu okeshapha kubona ngikeshapha mengikeshapha lapha vele thathe lezi zinto lezo banike imali bangifakele zonke lezi zinto lezi ngidayise kancane ebusuku ngovivi ubusa kwabonwa yimi thathe yonke into naleke benamali yokugibela qala ngithi ngephayinthawl phethe ama-drugs lo phethe yonke into hambe ngephayinthawl fena khona ngibona abanye esikhothini bakasekhaya babhemise ngisuke nakhona ngibuye ngize ngalayithe suka ngalayithe nakho ngifike nakhona ngala angizazi ngihlala busy njengoba ngifika la hlaba nisahlala 3 days 2 days ayishaya ama-security kabuya ama-security aqashile oxosha esikhotheni hayi ngibona ngathi ayishubile-ke naye ngizekhona hayi ngizama ukubekezela hayi ngiyihlele bana iphele hayi mase siphelele iqala ngibona ukuthi naku ukushuba-ke manje anginayo indlela yokuphatha la sengesona lokuthi bengenzani-ke manje sengisethekwini hayi umuntu-ke manje-ke ngizokwazi ukuthi ngeke lapha ade ngingasebenzi ade ngingafukuzi kuyima ngibhema ade ngaya ngibhema ngima ngisebenze heyi kube nzima shawo arost qale ngabe nabanye abafethu abayitshontshayo bangifake isikanga ngiyibone lento ngizoboshwa la bengaboshwanga ngizofa hayi ngiqhelelane-ke nabo mengiqhelelana nabo-ke qale nami ngizama ukuthola indlela enye yokuphila futhi hambe qale qosha amakani hayi ngazwani nami nakhona ave ngikwazi kwamanje benginenhlanhla mina ukuthi ngikwazi ukuthi ngibe clean ngiphinde futhi ngibheme so manje le nto isithanda ukuba nzima sengikwazi ukukhuluma nomuntu angihlikiza ngibhekisele angayilalela indaba yami lisho ukuthi hayi mina wonke lo sengasabona kahle nephunga senginokushintsha-ke mina sengiyazizwa nami sengishaya amashoni noma ngiyakuyena umuntu sengikwazi sengicela 10 ngingalitholi 10 imali engekho kanje yade kusebenza lo mali ngiyiphatha nami mali ngiyiphatha ngilimaze le nto le ngilimaze zama ukwenza ngendlela hayi abantu hayi abasibhayika abantu once bakubona nje ukuthi umuntu obhemayo hayi ngeke athi khona ubulanyanya ababubonayo kuwena ayikho into ebalula so nje ngaloko nje ngasho ukuthi hawa ngizokwenza njani ngihambe ngincika kuwo bonke abafethu ngibona umuntu enza something nami
bengibona something nami egcina sengisicefe nakubona ngibona abafuni sebenqena ukungitshela ukuthi angahle kancane kushubile leThekwini. Hayi nami ngizame ngempela ukuthi hayi vele ngizosi ibhizinisi nami lokuwasha iy'moto leli. Hayi mengizama hayibo kwenzeka. Inkinga manje sekuwukuthi sikufanele ngithole imoto, hhayi kunzima kwaze la uyithole. Iy'moto zinabanikazi bazo. Ngematekisini, hhayi ematekisini kushube kakhulu. Kuba nabantu abasuka nabo emalokishini, so nje ngibona ukuthi hawa inkinga-ke le. Qale ngene-ke futhi ngifuna ukubuyela ukuyotshontsha-ke manje. Bese uyotshontsha kube khona umngani wami ugaxelayo, megaxela bamshaye ngibone ngisacishe ukufa. Hlahla le yangangikhipha. Hhayi ngavele nga-decide ukuthi hayi nami sengibuyele ukuthi ngcono vele ngicoshe udoti-ke mawami bezoshawa kanje ngiyayibona ukuthi ngeke ngikwazi ukuyimela lento. Ngaqala ngayiyeka zonke iy'ndlela zami zobumnyama lezi. Ebusuku senga-decide ukuthi ngiyalala. Nganenhlanhla-ke futhi njengoba sengithi ngiyekile lento. Kwakhona ubhuti ongibonayo ngalo ne-game show. Wavele wangithanda nje ukuthi mengaphosisi. Hawu wangibuza ukuthi indoda ihlala kephi eMtshezi, kuhlala emgaqweni. Ngithi akuye. Kodwa manje ubonakala uhle elokishini. Ngithi hayi ngiyazama nami hhayi ukuze elokishini ngingcolile mina ngiyayibona. Mhlawumbe ngabona ngathi ngekile. Athi hayi okay. Manje nami ngishoda ngumuntu ezongiklingela every day. Unganjani ukuthi ungiklingele wena njalo ekuseni before ngivuke? Awu engavuma ngajabula kanje. Hayi ngikline ngifika nakhona e-game shop hawu. Kube khona labafana abazongikhonza nakhona. Uma bengikhonza hawu kube khona mali benginikelela ngey'ngubo uma befikile. Nje kwagcina ku-right. Kugcine sesiqala ngasiwa umndeni nanje sididile nakhona. Wangisela neholo naye lo bhuti noma elithi ngiyazama Nkosi yami hayi. Khona nomama futhi osengibonile naye uthi angivulise itafula njalo ebusuku. Hawu nawu kuhamba kahle-ke manje. Kube ibona bowu-2 lawa. Sekuseni isebusuku. Phakathi nosuku hawu ngiyafa kushiza. Ngidla ngisho emgqomeni yize ngikhumbule ngisho ekhaya. Kodwa manje ngiyabona angazi ngayilungisa kanjani inkinga yami nabasekhaya noma mhlawumbe ngiyeke lento le ukuze kwazi ukulunga impilo. Iyona into engistakhe nayo-ke leyo. And hayi ukuze ikhanda. No mfowethu ayi uhambo lwakho siyaluzwa mfowethu and liyayenza isense. Kuyabonakala ukusuka nje nokuhlala kuze kube khona la emgaqweni. Ukubuyisela emuva kancane. Uthola kanjani ukuthi ingane akuyona yakho uma ingane yakho? Ngeke ngisho ukuthi ngayi DNA kodwa ngithola ngaye nabo abantu aba-around enkampanini lapha yasebenze. Nani igama lomfana ubhuti lo wajola naye lo. Liyaziwa nje uyaziwa yena mina bengamasho sibekafika nasemsebenzini ngingaboni nalokuthi umfowethu esherisha naye lo mina bahleli naye aphinde abakhiphe bonke cabanga. Ngeke ngazi mina ngingatshela ukuyiwe emaklabheni kuyophuza. Ubuyena nje ubhuti malume uMadlisa. Into ebese yaziwe mina obengazi ever since izinto bese zingihambile kahle nje hawo. Mina nje indaba yami besishawe kanje. Ngifrantile. Mfowethu kungaba sifundo sini ongazidlulisa ebantwini kunomuntu othi mayethola into enjengaleyo athathe isibhamu adubule isifazane. Nami kube ngakinaso. Mhlawumbe nami kube nganginazo ngalesa sikhathi hlezi ngicabanga ngake ngacishe ngayinquma la. Angazi noma ngathi mhlawumbe idlozi lami mhlawumbe ngi-strong angazi. Ngingezwa lutho kuye ngoba manje angibona ngathi ngisahluleke. Hayi kudephile nje ukuthi unikele konke onako wena. Onethi ufana ukuthi unikelela umuntu ongekho nhlobo wena. Yebo. Ukhethe ukuthi ngikhethe ukwenza lokhu ukuze sibe right sobabili. Kanti uyasho ukuthi yayifanele nalaba abanye. Mase usuthola akube mnandi. Ngoba kuthiwe kubuningi nawe usuke ukumesile okuthandayo ngenxa yokuthi ufuna ukuthi nibe right nobabili. Ukuze nibe nempilo eqhubeka yabona ukuthi serious ngayo. Ngoba nami ngoba ngisho ukuthi ngangase ngibeke imali ngingamtshelile ukuthi ufuna ukuyofela. Ngoba nawe esenako ungisikaza ngento ekanjalo ingathi mhlawumbe khona into seyazi. Kodwa ngayithola lezi zinto lezi.
ngajabula kwelinye isayidi ukuthi sheshe ngathola ngoba manje kusho ukube ngathola sengikwenzile kwakuzoba buhlungu kakhulu ngoba manje ngiyengizwa ngazi kuthiwa kwayimali leza ayibuye usuke awabuya amalobolo hlobo. So nje ngiyasho ukuthi ngiyabuka kancane kodwa ngalimala. Angazi ukuthi ngam-advise ngithini mina umuntu mfethu ngoba nami ngisanale nkinga lengibhekene nayo, nami bengisakwe-healing process. Ngize ngene nje kwama-drugs bengiyigoqa ukuthi ngifuna ukuzama ukukhohlwa mhlawumbe yabo kube khona into engiyenzayo ezongikhipha nje shaye ngelunye uhlobo labantu engeke ngikwazi bele ngicabanga zonke lezi zinkinga zomhlaba lezi engibhekene nazo, kodwa ayikho into enjalo. Iloko ngikubone ngoba sengiphakathi futhi lapho ukuthi nginaloko kukhandela ezinye iy'nkinga futhi. Wena ungamthemba yini umuntu wesifazane owamthola ngalolu hlobo okwatholakala ngaye owakho ukuthi umthole kwenye relationship, ummithise kwenye relationship? Angiboni. Angiboni. Uyayithuka kahle kahle. Uyayiveza yena ukuthi umuntu onjani. Uyayiveza ukuthi umuntu onjani mfethu, uyayiphotha kahle kahle. Hayi, mina ungivezele elinye isayidi ngabo sebebonkana kodwa manje asahlamba abafana. Wena umthole kanjani? Nami ngiyoba umuntu wafika emsebenzini mina sengibhona emsebenzini. Kama kona idown ezosebenza nathi awungachazeka nami boni bakwazi. Bamngena laba abayithembile bamina ngayithulela nje. Bathi sebeqedile ngadwahle. Awume ngimshela hayi awu. Wayimina umuntu wakhona hayi bo hayi ngase kuyenzeka kodwa laba abanye babhampise bonke ngathi hayi ungayithemba ngathi asho ngiqhawe. Qala bangizondazonda-ke labade bemfune ngahlamba ikonto engiyenzile. Uthi yibo nje labambhayizisa laba babekade bemfuna. Babelokhu benesilonda ukuthi uthathwe wena. Ngeke wazi mfethu kusangadaleka futhi nasho. Sangadaleka futhi lo manje ngeke sazi idike zethakalile la futhi. So yayi saphusha-ke naye kanqomo sesiwabantu nakhona. Kuningi ngoba khona nokunye ungilimazile naye umuntu la ngimshela mina wangitshela ukuthi unengane eyodwa ayifihle ingane zakhe kanti unengane ey'ntathu. Awu mshana uthini mshana manje? Yizwa kahle. Uthini mshana malume? Uzwa kahle nakhona sekuhamba isikhathi njalo mesinokuxoxa na mfowethu. Njalo njengoba mekuzophela inyanga yabasebenza ndawonye. Mesikhuluma ngezinto efanele sizenze idingo. Mina ngiyayibala zami vele futhi izinto ayibona ngoba nawe usenokuhlala kumina isikhathi esiningi thanda ukuzongivakashela nje usungasamcela sokuthi useyagibhitela sekunzima futhi ukuxoshwa kwaphela siyathanda. Mesendlini ngesiqeda ukwenza lento yakhona lena. Ngibala u1 uthi ngidinga ukwenza mina. Hawu naye mengabe bala uzobala yona lengane ngiyazi ukuthi ufuna ukwenza lento ukuthi aphinde abale nezinye engingazazi. Hayi. Shuthi uyahluleka naye ukufihla yabo lodwa. Hayi. Ngenze ngathi ngiyinake lento kanye. Uthi ubani sibani athi hayi ingane zasiswakhe. Ngandlala inja. Into. Udlala inja. Sihamba isikhathi aphinde ayiphinde futhi lento ngenye inyanga elandelayo futhi. Hayi bo. Ngibona ukuthi ngeke akwazi. Futhi ngolunye usuku usasiholile ngithathe ngithi awuthatha ugel lo wakho sambe msikhi. Sendawo lokuthi same sikhiphe komhlanga uzule kamunati. Simgodukise entambama sibuye-ke thina-ke sethe. Hayi alisho ubuqiniso sesiqedile kwenza lento zakho. Hayi phela asho ngesililo umuntu wakhona. Hawu yindaba ukhalela. Hayi manje yindaba. Hayi manje futhi konke efanele ngitshele ngayini efanele ngitshele. Hayi manje futhi bengincane ukutshela sonke lesikhathi bengingazi ukuthi uzoreact kanjani. Mina nginengane ezi3 ayikho yodwa. Awu. Isikhathi eside kanje mina futhi. And futhi into eyinkinga nawe lo nto leyo angitshela yona mina ngathi yimina kuphela bengayazi nasemsebenzini bayayazi babuka isidididi somfana nje ohambe lahlela umuntu omdala mina yokasi engathi mina ngifile kanti kahle
udlalinja kumele ngibize ngodlalinja Yayibona thina ukuthi igama elisha liyavela. udlalinja Yangilimaza leyanto, yangilimaza. Yabona uzama ukwenza ngathi awona nkinga ngoba phela umuntu uyamthanda kodwa nje ngaphakathi ngalimala. ukuze ukuthi umuntu wesifazane onezingane eziningi akazwakali mawulele naye akakho umuntu ongabompe akazwakali and bamnandi badlula abantu abangenangane nathi into engiqakayo Oh master. Master Chef Ay ipheka lento. Wephethe. Hayibo. Yabona futhi labantu abanezingane Wathi umake sure. bamnandi badlula abantu Ngathi abangenangane umake sure ufuna ungabaleki. Ngathi ngokubuka kwami ngathi ngikwenza hleli itayilo ongazazi ubona sabona la. Bese angihambi la nawusho lo. Bakufona amajiti washela izobuye wabona. Awuyidawo. Wephethe. Bathi-ke umuntu ogaxeleke kodwa kulesimo akusiwena yilo osefika wafaka ingane yesi4 nami yonke bengicabangeke leyo even manje senginje sengishayekile ngenje ngisho ukuthi engazi bathini kubo kwasho kufana yona sengazi bathini mfethu ingane enkaka bengazi nene ngoba amshona bengazi angiboni ukuthi wamtshela njengayo ngoba kusho ukuthi indlela yena operator phela naye ngasho ukuthi naye waba setback ukuthi nami ngize ngene kuzo sonke lezi no sibonga mfethu ukuthi awuyibulalanga futhi nawe wenzanga into ebhedayo mfethu kulesikhathi esincane sisele nje ukwakhuluma indaba ukuthi bese ninokuphuma uhambe esikoleni wenza umatric ngathi uyo attend ama classes ungayi ngiyawabona lama class vele la ophuma ekseni uye esikoleni la wajwayelekile bese kuba khona la okukulekelela ukuze ucishe uthi ubuphuma ngathi uyakuwonta uyibona and obengaba nzima ukuthi umzali akubone lokho so yipi advice ongayinika abazali ukuze bekwazi ukuqinisekisa ukuthi umntwana uyaya yini ngempela noma uhambe indlela zakhe mina advice engathi abazali bengayithatha ngimina ukuthi ukuze babe neshow ngempela ukuthi ingane yabo ngabe iyofunda noma iyenza ezinye izinto ukuthi azi umzali ilocation la azobefundela khona abe nenamba yama guided noma abazali baleyo ndawo noma leso sikole sebazobefundela khona othisha bala abazobe bekhona bezofundisa izingane bakwazi ukuthi baconnect bona bodwa ngaphandle kwezingane cause uma ethi uzokhona ingane yakhe ngoba ingane yakhe uyayithemba kuningi okusazokonakala baningi abantu abagcine befana nathi baningi impela ukwakhala ukuthi into ebinenza nigxumagxume yinkinga beyibhekene ebeyikade zikhona beyibhekene nabo abazali kodwa manje igcine sekulimala mina ke uma mhlawumbe ungasikhela phezulu inkinga ezikanjani lokho futhi bekwenzakalana cause njengamanje impilo yakho ilesimo esiyisona nakho ukugxumagxuma kungaba nawo umthelela gcine umuntu ungazazi ukuthi ngiyapha mina ngikhula nje ngeke ngisho ukuthi sengahle ngangaba nomama nobaba sihlala nje ekhaya elilodwa ekhuleni kwami ever since ngikhula uma wathandana nobaba ngoba ngiyi-first born vele yama wathandana nobaba kusho ukuthi ngekhazi zakhona kudala eli la esibesakhula nawo bathole mina mabethola mina kuhamba isikhathi kusho ukuthi bahlukane ngendlela abahlukana ngayo sihlala eMlazi nakhona eMlazi umasho uthathole omunye ubhuti shuthi azothandana naye bathandane-ke kuzale usisi wami wokuqala emihlala methola lo bhuti lo naye umuntu eqhamuka emakhaya obezongifunda la wathola umsebenzi khona la eThekwini nawe uma uyayifundela naye khona la emanyuvesi akhona la wenza i-hospitality uthi baphushe baphinde bamuvele la emafletini chacha ukuthi mina nje bahlala eMlazi sihlala ka-aunt lapha eMlazi not far away from mina lo baba lo mehlala khona la bahambe bona kodwa bangishiye mina mabengishiya
ngifunda khona eMlazi. Uma nengane yakhe yani sayingane sakhula na kambe isikhathi kusho kuhlangana into zabo bakwazi ukuthi bathole umuzi bathenga umuzi khona eMasabhabsini la oSilvi yokudala nje cathi uthi awunamba bafuna ukuthi sizame ukuthi sibomile naye bangilande ayi mhlambe ngafunda unyaka ngafunda eMlazi kodwa ngigibela ngekhona le ayi gcina imhlula lo baba lento yakhona ngoba noma wayesayifundele ngoMadlala ngisizwa yena le stepfather lesakhona hayi phoqa kufanele ngibele ngibuye futhi engibuyela lapha ayi nomama lo wakhona bengihlala khona ka-auntie ayekhala nayo ayinayeleka kwazi ngoba phela unengane naye bese sesinakekela soba-2 nofana wakho ube mdala ngina phoqa ukuthi ngihambe ngekagogo ngoba manje labantu laba phela bayi-couple mina ngi-outsider kubona ngoba hlale gogo kufanele ngiphinde ngifunde nakhona funde kwesinye isikole qala abangani abasha yonke inkinga leyo hayi kube ngathi izinto zabahlanganela futhi nakhona phinde bangilande futhi ayibona nje leyo gig yaqoma bebe ngilanda sebengifaka esikoleni sabelungu-ke futhi manje angisazi kwasigesi sakhona leso ngifunde hayi kube right babe ney'nkinga baxabana bexabana manje njalo bexabana bona mina kuzofanele ngihlubuke mina kuhambe mina angixabani njalo nawo ngibona baxabane bona kodwa kusho ukuthi naye indlela asukelwa ngayo lo bhuti wakhona ukuthi hayi yabo ngoba phela kusho ukuthi nami ngiyamudla ephaketheni njengomuntu ohlala khona la bengane edingo ngoba nawo ma wayesebenza kodwa phela awayengekho naye nalowo manje lokuthi angakwazi ukuthi afford sesesokana ubaba wayekwazi ukuthi namanje ubaba wami nje ever since washona-ke inkinga kwaba nenkinga naye wayishonela so nje yena u-absent uyena nomjida lo bekhona so phoqa ukuthi ngiphinde ngibuyele ngala so manje ngibele mengiza ngapha ngiqala ngizofunda esikoleni esisha engingasazi kuba right aphinde bangithathe futhi kuphinde ngibuyele kubona hhayi ngagcina sengiyibona nami ukuthi yabo lento leyo ayisangiphathe kahle noma kunjalo kufanele ngimuve mina ngiyoqala abangani abasha ngiyofunda esikoleni esisha kufanele ngi-adapte le environment le ayagcina sengasangiphathi nami kahle lonto ngagcina sengibatshayela ukuthi hhayi ngcono ukuthi nangixosha manje ungixoshe forever face ngihlale la ngihlala khona ngize ngiqede manje ayikho phela into engiyenzayo hhayi kube ngathi bayezwa hhayi ngahlala lo mnyaka emncane-ke nogogo-ke hhayi kwangcono kwamnandi kwafundeka futhi kwaphaseka abaphinde bangilande futhi ngiyabona ukuthi abadlala ngabo mengifika nakhona lesikole sangakhona lesi nami sengigcwele umqondo wokuhlupha nakhona ngashaya ngo-NR nje first time wathi manje angiboni ukuthi ngenze njani no Richard angiboni ukuthi ngenze njani koJuni sabanga hayi kwangijuda ukuthi ngibuyele gogo full time so manje lezo zinto lezo nazo zangibaza kakhulu emqondweni ukuthi ngihambe uma ngishala nginenqwaba yabantu abangaziyo ayi kodwa mina manje sengiphambana nabo emgaqweni akusababoni omunye umuntu usengazi ethi ngiyayitshela kade angimbone ngempela ngoba manje ngifike ngihlale phinde ngihambe angibize ngegama umuntu ngixaya ukuthi ubani la mase sechaza ukuthi ngiyavuma ukuthi angisamboni kodwa yena uyangibona ngiyakwazi mina ngaze la eMlazi angihlala kwaSini nami ngihlala kaSinje eMlazi ngikwazi ngqo hayi buya ngithusa ngiyakutshela amathuphe mina ngihlala kaMayitsanqasi ngiyakutshela endlini emhlophe ho ngikwazi ngqo sonke lesikhathi bongibuke ngiyakubuka yo fethu ayona inkinga engibhekene nayo amsho mhlambe lo muntu ukuthi uyangazi mhlambe lo muntu engikhuluma ngayo yamazi asiyeke kusobe sixoxele ilanga ngoba usuthi hayi noma singangalimention igama lakhe simprotect yeah no mfowethu iyazwakala mfowethu indaba yakho yazi singabalwisa abazali kodwa futhi ngeke sibalwise ngoba naye inkinga sokabhekene nayo umzali angayikhethanga yeah into sowangayikhethelanga yikho ukuthi phela-ke kugcina kulimala iy'mpilo zabanye abantu mhlawumpe mina-ke ngithiwe ngenzanga lutho ngaleso sikhathi kodwa-ke shuthi iy'nto zakhona leso
kodwa mina ngihlala nginethemba noma ngigaxela lokho ukuthi hayi angeke kuphelele la. Yeah, nende akufanele ukuba seyidakamizweni lonto. And nginayo noma ifana noma inhlanhla hlezi bekhala abantu imali bachazela. Hayi usendaweni errong. Ukhona phela omunye okubona ayihodoba ke lo. Umuntu ubizele kulento. Ubizo. Mfethu ukhona umuntu ombona athi ubizo lolo. Unzima bana miyango mfethu ngihlale nabo ngibona ukuthi ngaze ngalahla kodwa manje ukubaleka. Amafowethu wafowethu. Ukuba ukuthi ngila. Hey boy. Ha. Hey. Ngibekezele but into ngizoyenza nami ngenze inkinga le muntu. Yeah. No my brother yakasethemba mfethu ukuthi uNkulunkulu uyokukhumbula ngelinye ilanga bafu. Ngiyabonga mfowethu. Asethemba ukuthi uyokukhumbula. Sibonge mfethu ukuthi bekunzima ukuthi seliqale lelo hlelo nesimo sokuthi umuntu othi awuyena umuntu othanda ukuzeneka awuyena umuntu wamakhamera and umuntu ongakukhonzile ukukhuluma kade futhi ngangifisa kodwa manje ukusa khona la hayi angishawe yona lo manje yabona ukuthi akusizi mhlawumbe njengoba ngize la Shabhila engathola khona usizo kwathi bani and futhi sibuyele emuva kulento yakho yokuthi wawucenta igceke esikoleni watholwa umuntu lapho wakusa endaweni engcono mfethu nginomuzi nje ngiyaye la isifundo mfethu leso ukuthi kwesinye isikhathi kumele uvumele isimo sikuse lapho noma ngabe kuthiwa mfethu ungazi kumele ube security kanjani kumele ube security kumele ube ukesha kumele futhi lemsebenzi lesijajayo yeah okright kuzokufika awazi ukuthi yini khona phakathi yabona nginalo lothemba nami ngisenza mina ke nje lemgaqweni ngenza noma yini ukuthi ngikwazi ukuthi ngiphile kodwa hayi ukuthi khala umunye umuntu ngiyagwema lo ngoba nama ngithanda ukuthi kwenzeke kumina nomuntu sisondelene nami hayi into ezongicisela ukukhululeka kwami ngabe ngihamba emgaqweni ngiyajeqeza hayi angiyithandi no ayisibongile bafo nina bendlovena amandla nina bakombhudu bomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedideko lemaholo lemhlabele empedule njengoba nizwile insizwe igeqa amagula ukuthi noma ngabe wahamba wayokwenza teaching kodwa uma ungakuthola umsebenzi hamba uyokwenza lokho kuseduzana okright kuzokufica lapho njengoba uzwa ukukhula kwempilo yomfowethu nanokusho mfowethu ukuthi ukuhlangana kwakhe necocaine uthi wahlangana nayo ngoba esesebenza oyesinye isifundo leso uzofika ustruggle ungawuthola umsebenzi kuyaba mhlawumbe usuyawuthola umsebenzi mawufica emsebenzini ufica abantu abayiholela imali ezinkulu abanenye lifestyle mfethu uthi njalo bona ngokuphela kwenyanga bahlanganisa ama 500 behambe beyoyiphuzela uthi bayishayela nontashi lapho nani wena ngokuthi uyafika kuleyo ndawo and impilo entsha lena nawe ufuna ukufitha ini ugcina ujoyina uzungena entweni ezogcina ithatha impilo yakho ibeke lapha ungakazi uzocabanga khona bafowethu zigadeni bafowethu uhlelo lolo silenzayo silenza malungana nokuqwashisa umphakathi siyacela masethula lapha abantu bafunde kukhona konke sisuke sikhuluma kukhona ke mina ngiyangithande ukuthi ngithethelele ngaba abantu besifazane kakhulu mfowethu abantu abasithola begcina bengasakwazi ukuthi bebhekane nabantwana babo because ekugcineni usuke naye fisa ukuthola indoda ezomthanda kodwa manje futhi ekugcineni unayo umntwana mayethola indoda azothandana nayo ekugcineni futhi umntwana ugcina uthola ukuthi usegcina ngathi ushayeka ngesithende ngandlela thizeni into esuke ibhlungu leyo egcina ilimaza ingane kodwa futhi ekugcineni umuntu wesifazane mfowethu uyakudinga mfowethu ukujabula kwesinye isikhathi masikhuluma iqiniso kodwa nakho ukujabula kwakhe mfowethu kumele kube kufishane kodwa futhi kumele ajabule uzagcina ungeke umshaye futhi uyayibona into leyo ugcina nje uthi umukele mfowethu ngoba nami nje ngiyindoda nginezingane ngaphandle uma ngathiwa ngeke ukuthi ngoba senginezingane akusamele ngithole umuntu wesifazane engizothandana naye kumele ngimthole umuntu engizothandana naye deserve kuba uyibona yebo yikho ke phela ukuthi ke imvelo nayo yenza izinto ngendlela yayo but ke bafuthe ekugcineni siyabathethelela bonke abantu ngeimpilo zethu asifunde kuzona zonke inhlelo mangabe uyaqala ukuba ingxenye yalolu hlelo cindezela usubscribe button cindezele nebell okuzokubeka emathubeni amahle kakhulu ukuthi bakhona esinye isiqephu esisiphosayo
izokenqeza ocingweni lakho uzothi uma ungena phakathi uzobe usitholela isiqephu sangalolo suku. Siyacela abantu bejoyine ne-membership ngoba uhlelo nje kade lithule lungekho yingoba ibingekho imali yokuqhuba uhlelo. Ngakho-ke manje lithanda uhlelo lenu lwesekeni uhlelo ukuze lizokwazi ukuthi nilithole ngansuku zonke. Luze lenze nezinye izinto esifisa ukuzenza esingakwazi ukuzenza ngoba iphakethe lethu lifishane. Akho-ke mina igama lami nguProfessor Ngwamkhize ngidabuka phansi kaNongoma esigodini sabha umthetho ngasohlangothini lakaMandlakazi. Ngakho-ke sangicena.